Sanibonani babukele emakhaya khona la kwi-channel yenu enithanda kakhulu iMlula TV. Ngithi nje mangokuqala nqa wena ungena kule channel sacela uklikhe usubscribe bese ungakhohlwa ukucindezela ibell ukuze njalo thina masifaka ivideo entsha kube wena oyithola kuqala. Uyazi ke nawe la asipholisi maseko asikwankwazi nje sihle simphethele indaba eyishisayo eyishisa kanti namhlanje ke siniphathele umculi kaMaskandi odumile uKhuzani Dlamlenze Mpungose. Iqiniso ke ngomfowabo Mpungose ukuthi kungani elethwe kwimbewu ukuthi azolingisa kwimbewu. Siyazi ke babukeli emakhaya ukuthi uKhuzani Mpungose ungomunye womculi kaMaskandi ohamba phambili uma kubheka izinga labalandeli. Njengoba masibheka ama-views yakhe laphana ku YouTube maningi kakhulu ukuqhathaniswa nabanye abaculi. Kanti masibheka nje abantu abafollowa ipage lakhe lika Facebook bangaphezulu ka 250,000 okusho ukuthi yena umculi kaMaskandi osahamba phambili ngabalandeli eSouth Africa yonke. Kanti ke isolezwe libika ukuthi umfowabo Mpungose uthathele ukuthi azolingisa laphana kwimbewu ukuze kunyuke izinga lababukeli ababukela imbewu. Ngoba kwaziwa ukuthi uKhuzani unabalandeli abaningi, imbewu kwenziswe yini lokho? Kwenziswe ukuthi ifuna ukunyusa izinga labantu ababukela imbewu. Yase isebenzisa uKhuzani ke umfowabo Mpungose ukuze ihlephule kancane kubalandeli bakhe nabo bathi ukubukela imbewu ngoba kukhona iqhawe. Lokhu ke kubikwe izindaba isolezwe online. Uma ufuna ukuzizwa lezi indaba kanti ke ungasesha nje isolezwe bese usesha zonke indaba ezimayelana noKhuzani Mpungose. Siyabonga kakhulu ke balaleli, wena nje ngithi nje ungakhohlwa ukusubscribe kule channel yethu. Mina ke sengihembe. Bye.